imifula yamanzi aphilileyo. Lithi iBhayibheli wayengasho amanzi futhi wayengasho izinto abantu abayicabangayo, kodwa wayesho ngomoya oyingcwele ababezokumamukela ngoba ibandla lalo lingakamamukeli umoya oyingcwele ngokwaleso sikhathi. So now uma uzofunda chapter number 21 in the book of John, uzothola lapho ke iBhayibheli uJesu ehlangana nabo ebaphephetha wathi yamukelana umoya oyingcwele, yamukelana umoya oyingcwele. Na bamamukela ke umoya oyingcwele wokuphephethwa. Oh, of course. Nisabona bazalwane. Washo ukuthi awokuphephethwa umuhukuli. Awokuphephethwa umoya lo abaphaya baphephetha yena kwakumoya oyingcwele the spirit that gives life. Umoya onikeza ukuphila ngoba akekho ongazalwa ezulwini uyizulu lingaphephetha. Nisekhona bazalwane, izulu liyaphefumulela kumuntu noma ephakamisa isandla ezangaphambili ethi ngiyamamukela uJesu, izulu liyaphephetha bese lithi yamukela namoya wokuphila. But you know bazalwane, umoya oyingcwele akaqala ukusebenza emva kokuthi kuhamba uJesu. Umoya oyingcwele siqala ukumbona encwadini kaGenesis. Umoya oyingcwele akasiye nje bazalwane, akusiyo umoya umuntu. Okay, akusiyo umoya oyingcwele, kodwa umoya oyingcwele ungowesithathu kwabathathu. Amen. Aba uNkulunkulu. Ningizwa kahle, angisho ukuthi ungowesithathu ngoba uNkulunkulu bathathu. Uyedwa uNkulunkulu kodwa umuva kuma department amathathu. So now simbona ngesikhathi umoya oyingcwele ngesikhathi kuzodalwa. Kodwa nisekhona bazalwane, uchapter number 1 sibona uverse number 1 lithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Amanye amahumusha amaningi isizulu sivele sithi izulu, kodwa amazulu nomhlaba. Uma ke uNkulunkulu ezodala usesikhombisa indlela. Bathi ke laba abafundile abafundi iBhayibheli bathi i-theory nenxa ukuthi phakathi kaverse 1 uNkulunkulu edala no verse number 2 kuneminyaka eminingi lapho. Kuneminyaka eminingi lapho. Kodwa ngisekhona bazalwane, yini eyenzeka phakathi kaverse ngoba ungazibuza umbuzo ukuthi kanti uNkulunkulu uyayidala yini into eyonakeleyo? Impendulo ethi cha, yonke into ayidalayo iperfect, yonke into ayidalayo iyaphila, yonke into ayidalayo iyasebenza. Nisekhona bazalwane, yini abafundayo ke bese bezolanda incwadi ye-Revelation uchapter number 12 bezothatha isigameko esenzeka lapho. Sengiyavala njalo, sengiyavala isigameko esenzeka lapho ukuthi uSathane wake wahloma